Nkosi yezulu nomhlaba, inhliziyo yami idabukile kakhulu, angimnandi kahle hle ngoba lapha esweni sakithi kudlule induna yami enkulu, njengoba sengikhona nje emhlanganweni, kodwa kwafanele ngikhethe phakathi kwaShembe nayo. Ngabona ukuthi ngikhetha wena Nkosi AMAKHOSI. Ngizoyibona uma sekudlule lo msebenzi Shembe oyingcwele osithuma wona. Ngiyocela ke nabangcwele bangixolele uma kubhimbeka, ingoba inhliziyo yami ayinhle kahle hle. Ngizocela ke ngengoma ka94 ayijwayelekile ke ukuhlatshelelwa le ngoma ka94. Thina simzwile obachazwayo, athina simzwile obachazwayo, zwayo thina simzwile obachazwayo, thina simzwile obachazwayo. Nkosi yezulu nomhlaba, Shembe oyingcwele, Nkosi siyabonga Shembe oyingcwele ukusilamulela. Ngithi ngiqale ngibonge lokho Shembe oyingcwele ukusilamulela ngoba Nkosi uhlala usipha lo msebenzi ukuthi asifakaze ngamakhosi amakhulu asephakameni. Uthi uyazama uyothi uyaphuma ngaphandle uyagxekwa. Ungabisazi ukuthi kanti befanele ngihlale phansi noNkulunkulu ma esithuma. Kuthiwe lento oyishoyo ayikho. Siyabonga kakhulu Shembe oyingcwele. Uyasiqinisa idolo Nkosi AMAKHOSI ukuthi lokho esikuzwile asikusho. Ngoba ngempela ngeminyaka sibafushane amakhosi afike ngesikhathi singaphambilini mhlawumbe singakaveli. Into koyizwile ayifani nendaba oyaziyo ngoba bizwa ngothiwa yile ngesilungu kuthiwa hearsay. Manje hearsay ngeke ufaneke. Siyabonga ezulwini
Nkosi yamakhosi ngiyabona amakhosi avama unciphe ezikhumbuzweni ngiyabona ileyo ndaba ngoba suke sazi ukuthi azothunywa ezulwini athi awushaya umsebenzi awuthunywa ezulwini bese phuma ngaphandle bese yagxekwa agcine ke sehlehlele emuva. Nkosi siyabonga kulelizwe lakithi emampondweni. Ngiyinkosi ke mina yakwaBhala khona kulelizwe lasemampondweni. Impondo mpo. Ngithi ngiqale ngibonge nje kuqala Shembe ingcwele ukukubona Nkosi yamakhosi ezweni lakithi. Ngike ngababiza abekomiti nabefundisi ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ngabe ujabulile yini ngoba ekulomuzi wakhe. Bathi Nkosi sibona ngathi ezulwini kujatshuliwe. Ngase ngithi ngiyabonga ngoba iyona into esiyifunayo nesiyifisayo leyo njengamakhosi ukuthi uNkulunkulu ajabule mefika phakathi kwethu. Asifisi namacala kulelizwe lasemampondweni. Njengoba nizwa kuthulekile kuthe kusemakhaya la. Ngisho umgaqo ule kude. Akudume ngisho imoto. Manje uNkulunkulu uhleli nje kahle akunamsindo asudingi kumsindo kulelizwe lasemampondweni ngoba senzela ukuthi uNkulunkulu uma kukhona indawo la ebangelwa khona umsindo ahamba azocasha la kulelizwe. Iloko nje ngesikufihle. Ushilo umkhokheli izolo wathi ayi anenhlanhla amampondo. Ngoba uNkulunkulu kahle kahle wasuka entabazwe eze kulelizwe. Noma amen ungangabi khona kodwa kunjalo nje. Hayi noma ungayislenda nje kodwa kona kunjalo. Manje ke umona ungabikho jealous down. Yiko sinesikhumbuzo sika March 10 ukuzalwa koMnazaretha. Ifikile ke inkosi yezulu nomhlaba kulelizwe. Amakhehla kithi ayethi mayibongela lenkosi esikhuluma ngayo ubabamkhulu uBhombela isitimela samampondo. Athi umanza kabilanga. Umanza kabilanga. Ngoba ubabamkhulu wafika kwenye indawo wayihlalela nje yedwa. Wayikhetha phakathi kwamadoda. Ayethi mayihlangana aphuze zonke into eziphuzwayo neziqatha nesizulu nako konke nje okuphuzwayo amadoda mayijabulile kodwa babamkhulu engahlangani nawe ehlalela nje yedwa. Asegcina embhungu babamkhulu ukuthi awu le ndoda ehlala yodwa yini. Yabona ke umuntu umzondo ugcina usumbonela nezinto ezingekho. Ugcine nje nawe usubona into ezingekho agcine sebona nezimbuzi zawe ezilahlekayo. Abona nezinto ezithize ezilahlekayo secabanga ukuthi kushuthi lezi imbuzi zidlwayile yandoda ehlala yodwa. Aphatheka kabi lamadoda. Kwase kuba khona unkosikazi othi ayi abakhwenyana bethu uma bekhathazwe kanje ile yandoda ngoba nginalo isu mina lokuthi umuntu ngimkhuphule uma eyohlupho. Ngiyamfisa nje ngathi ngangimthole avakashele ngapha ngakwami ngoba lo nkosikazi wayinento athi uma ekwenzela itiye uma ekuzondile nje ayithi lathi la enkomintshini. Uma ke lelo teke leqela ngale kolima ayisekubhedini uyakhuphuka uthanda ungathandi phezulu. Lo nkosikazi wayesethi ngimthole nje kazodlalela ngapha ngakwami le yandoda ehlala yodwa ngiyenzele lelitiye lami. Kanti ucabanga kabuhlungu nje ucabangela uNkulunkulu owazi ibilini zami nawe. Owazi impilo yami, owazi ngilele ukuthi ngicabangani. Ngeke ngibone nje ke abantu bekhohle ukuthi uShembe ubani.
Shembe oyingcelo uNkulunkulu nyazi lwezulu. Abantu bayakhohlwa ukuthi uShembe ubani. Angazi Inkosi AMAKHOSI noma usuke sekukhona ukujwayela kithi ngoba thina abantu siyashesha ukujwayela. Sigcine sesingasabona ukuthi ubani lo phambi kwethu. Ubaba mkhulu ngelinye ilanga wayesethi ngifuna ngiye kulo nkosikazi. Nempela wahamba baba mkhulu waya khona. Wakhuleka lapha esangweni baba mkhulu. Yathi miyilunguza inkosikazi awunayi le ndoda. Ize kwami namhlanje ngayithola. Wamngenisa kahle, wamwelcome kahle, wambeka kahle. Wathi kubingelelana. Wavuma unkosikazi. Ubaba mkhulu wathi uma ungasungisize nje ngekomitshana yetiye nkosikazi. Ave ngilomela itiye namhlanje. Ubhombele isitimela samambo. Umanza kabilana. Hayi. Wathi lo nkosikazi bambe ngakho kanti uJesu uyawuza umthandazo wami. Nkulunkulu ndodana kaMaliya kanti uyawuza umthandazo wami ilethile namhlanje. Hayi lo nkosikazi wahamba wofuna ezinkulu ingodo lezi nezinkuni nezomekhala kahle enzela ukuthi umlilo uvuthe kahle. Namanzi ashesha abile khona ezosheshisa leli tiye elifuna ubaba mkhulu. Waphemba unkosikazi. Wavutha umlilo, wafaka ibhodwe, wafaka amanzi, wakhwezela unkosikazi. Ngicela ukukuthanda nyazi lwezulu. Mangiphiwe Nkosi nami yilo loluthando lobuntwana mina ke ngizofela ngifeke khona lapha sanje sonasa sandleni sa le ndaba engiyixoxa ngifisela ngezinyembezi ngoba Nkosi AMAKHOSI khona abantu la emva kwami abafana nalo nkosikazi abathi ngengcono ukuthi akusile unyazo lapha phambi kwethu. Ngengcono ukuthi umunye umuntu olapha phambi kwethu. Hayi unyazi. Khona Nkosi abakufisela lelo ti kuthi ngilithole nje ngoba alifanele kuhlala kulesihlalo ehlele kuso. Ukwesaba kungembethi kepanga
kungembethe kebhakawe manibesi tela kimi oya mama asanya bezula Ngiyaxolisa izulu. Inhliziyo yami vele ngishilo ngathi buthaka angimnaki. Lo nkosikazi wakhwezela. Ambuka nje amanzi. Yeah. Wakhwezela unkosikazi amjamela nje amanzi. Waqala wabheka inkuni engiphembe ngazinjani kanti. Wabuyela eminyango egoqweni, wawubheka ezinye izinkuni engathi zome kahle. Wabuya nazo, wabaza. Wavuthela umlilo weqa ibhodwe. Kodwa mathi mayilunguza ebhodweni ambuka nje amanzi. Hawu nkosikazi alilungini itiye. Hawu umuntu kaNkulunkulu ngiyazama ukukhwezela kodwa linda kancane ubekezele. Ayambuka amanzi. Ayi wazi wathi uphombela hayi mntanami. Sengiyabonga. Ngiyabona ukuthi uthanda ungipha leli tiye. Kodwa ngathi akulungi. Kuyobe kulunga enye ilanga mntana. Sengicela usale kahle. Yasukuma idangela inkosikazi yamphelezela ubaba omkhulu. Engasaliphuzanga itiye. Waphuma ngomnyango wazophuma ngesango. Uthe mayibuya unkosikazi endlini. Wabuya amanzi abile. Aze asha kwaze kwasha ibhodo selingangequba usehambile ubaba mkhulu sase zimbongeleza ezakithi zithi umanzi akabilanga sikhuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu ekade zimsongela zithi akusiye zifaka amacala ngapha nangapha kodwa namhlanje uphambi kwethu Shembe ingcwele. Khuluma ngobhombela. Okwathe eyofuna indawo. Ebukhosini obuthize angizoyisho ke le amagama nezindawo ngoba ngenzeka ukuthi bakhona abangakhona nabantwana bakhona. Kodwa ngifuna ukuphasa message ukuthi qaphela ukuthi ubani lo phambi kwethu. Be careful. Afuna indawo baba mkhulu abesiyayiphiwa indawo. Kanti uyifuna nje nomunye khona uyifunile indawo la komkhulu enduneni naye wayiphiwa kwase kuthiwa ayisizoba beka ngosuku olulodwa. Ngoba vele bakhelene. Wahamba kodajula. Wembiwa la kwathi wafaka isakho isibonda la wasifaka. Kwathi esikaba bamkhulu lesi kune passage phakathi lo 1 meter. Kwakuhle. Kwajatshulwa kwadliwa kwase kuyahanjwa. Kuthe ebusuku le ndoda eUmakhelwane kababa mkhulu. Yayisibuyela lapha ekade kubekwa khona. Yayisisimba lesayo isibonda. Yayiseqa lesibonda sika baba mkhulu. Yayisingena la endaweni kababa mkhulu. Yasimbela khona isibonda sayo yasifaka. Isidla indawo kaNkulunkulu.
lenda ngithe mangi cabanga ngadabuka ngidabukela lapha ebuhleni kodwa ngizungena kulo ndawo kodwa ngidlule nje kodwa icishe ifana lento engikhuluma nale eyenzeke lapha ebuhleni kodwa angiyeke nje ngidluleke lapha le ndoda yayise idla indawo kababa mkhulu wayeseyithulela nje baba mkhulu wanganaka kwaqhubeka le ndoda yagula ngoba manazarethu uShembe kakululelende intambo le ukuthi ihamba kule ntambo uzucabanga ukuthi hayi zonke izinto zingakumina ziyangivuna uzucabanga nokuthi ukhiye wala izulu uzucabanga nokuthi umnyango wala izulwini ngoba Wozani wo wozani we bati noma ungathini usazodinga lo mphefumulo ngoba liyawufika lelo langa uzawudinga umphefumulo wathula nje baba mkhulu yagula le ndoda ithe misigula yagcina ihamba emhlabeni yahamba emhlabeni le ndoda yangcwatshwa theme singcwatshiwe wathe ebusungu ngo-12 yabonakala ilitshathile lesixhobo isibonda lesi yasithatha yasifaka endaweni kababa mkhulu ihamba imemeza yehli yenyuka ngisibekephi ngisibekephi oke nina ke eniswele
umphefumulo keli iyakufika awuleza ufika keli leloyina nafikilanga ke uzawudinga lawo umphefumulo. Ngisibekephi? Awungitsheleke. Le ngubo oyigqokile ubushumayela ize kahle. Lesiphiwo sifakile ngapho wemama usifake right. Leli jazi olifakile li right. Lize kahle. Alingenanga ngopotsho, awukhokhanga qa. Asizukubona wehla wenyuka uyigaxile la ingubo kaShembe. Uthi ngiyibekephi mfundisi? Lesiphike ngisifakile ngisibekephi? Ngoba sesivala indlela. Lo bushumayela senifuna kanjena kwenze njani? Wonke umuntu ukhala ngobushumayela. Kune vacant esendaweni ethile. Yimo. Hayibo, kwenze njani? Bakhuphukile abafundisi. Abavangeli kuneyikhala. Hayibo, yimo zongena, yimi. Lemvunge. Awuzubuza ngomhla kuphela ukuthi ngiyibekephi le yakho Shembe. Nendaba ekakhulunywa la yamagwababa. Oh namalanda. Nendaba ekakhulunywa la yamagwababa namalanda. Ingaba sonke njengoba silasi ngamalanda. Alikho igwababa la. uShembe uma lingekho igababa ukhalelene eGoli wathi khona asebengangazi la uma igwababa lingekho ehla phezulu ukhalelene uShembe uhamba uthenga upende wena omhlophe wasuyayipenda wasuzoyifaka phakathi kwamalanda iyeza imvula yebo uShembe ukhalile eGoli sasa siyanyenya nganihlebela ngoba niyasibuza ukuthi sithule sithini uShembe ekhalile sathi Inkosi AMAKHOSI ukhalile eGoli kodwa asikwazi ukuthula nje Shembe uNkulunkulu Shembe uNkulunkulu ngoba konke kusesadleni sakho futhi soni noma singona kanjani size sigeje uShembe ngenhlamvu yesibhamu uma uShembe safuna ukusivikela uyasivikela lapha hlupha awezulu atawu makhosi hayi kodwa iyeza imvula wegwababa iyeza imvula lo pendo ufakile uzogezeka kuvela ukuthi ugwaba kodwa siyalisola vele yabona nona ngibhekile ngiyakusola sola wena ungibhekile nje Inkosi AMAKHOSI ngibonga ikomiti lala ekhaya Shembe ingcwele lo shothi ngibhekile wena ungibhekile nje bonkomiti baba lala ekhaya holwa ubaba uMadlanduna Shembe ingcwele Nkosi siphila abantwana bakho abashumayeli abanye Inkosi AMAKHOSI kuleli komiti bathathele kuwe ezulwini abanye Shembe ingcwele wabaphakamisa wabanika ezinye izikhundla kodwa Nkosi yezulu namhlaba siyacela leli komiti unyaka nonyaka liimprove
lenze kahle unyaka nonyaka njengoba sibona. Ngithi ngibongela amakhosi Shembe ingcwele ngicelele lelikomiti ukuthi ulibusise Nkosi AMAKHOSI. Sihleli kahle lapha endlini ngiyazi Shembe ufuni ngathi. Ake athi nje amakhosi la eyocela uye emakhaya Mbhotho noMchunu. Wathi babahlalani phansi ningishiya noba. Khona ka ababuza Nkosi AMAKHOSI laba njebe hamba noNkulunkulu nje bengasagoduki. Izizwe isenobani. Umbuzo ufuna usale wenzini uma usixoxe. Mina ngadalwa nje ukuthi ngibe inkosi. Angireporti umuntu. Ngifuna futhi ngiyahola mina mhla 15. Nga uShembe nje unyazi lwezilwa ngidala ukuthi ngibe inkosi. Enkantolo ngesikhathi engisithandayo. Ngosuku engilithandayo. Ngigweba umuntu ngendlela engiyithandayo. Ngoba uShembe wangipha inhlanhla wathi wena uzoba inkosi. Ngazalwa ngiyiyo. Ngakho ke uma siyithandela unyazi sihamba nalo la likhona sikhona. Musu kuba newari. Musu kuhlupheka. uNkulunkulu wethu lo inkosi le yamakhosi. Mhlamba anilazi kahle leligama. Inkosi le yani kwaungashiwa kwaIsrayeli. No Solomon no bani kwakusho Bhala la. Kwakusho Mbhotho nozubane la. Shembe ingcwele bengibonga labafana Nkosi AMAKHOSI wathi ikomiti. La wasiphethe kahle Shembe ingcwele sihleli kahle. Kwaqala la emampondweni futhi kube nedokodo nje nealuminium. Kufakwe neTV endlini. Sidla into esiyithandayo. Ukhisimusi. Amen. Ngoba vele sikukhisimusi nyazi lezulu. Siphe yonke into andi. Siyadla siyasutha. Ashodi ngalutho Nkosi AMAKHOSI. Sihleli noNkulunkulu. Izwe noNkulunkulu ahlupheki. Uhlupheka nje ingoba uyathanda ukuhlupheka. Incwadi uthi uyifunda uyisondeze la. Ungaboni emehlweni. Ungasabona ukuthi yini le phambi kwakho. Kanti wathi uma ufunda incwadi uyiqhelise. Khona uzobona ukuthi khonani phambi kwakho. Sicela Inkosi AMAKHOSI usikhumbule. Khumbula abafundisi bezwe lakithi ave bezwana. Nkosi AMAKHOSI umoya omubi ungangeni phathwa nabefundisi ngoba ngibabonile badla ndawonye lapha ya. Yonke into bayenza ngisho beyakubaba akuye amaqembu bayitshelana babone bonke beyiqulu beyakubaba ngoba uShembe uthanda lokho kuzwana akakuthanda ukwehlukana. Ibambeni lapho ke bagcotshwa bakithi khona uShembe ezosithanda njalo ezweni lakithi emampondweni. Nkosi yezulu nomhlaba ngicelela induna yami ngoba bengithi mangiseduze kwakho ngithembe ekhaya ukuthi yonke into ihamba kahle ngoba ikhona yona. Ngoba isihambile ke Shembe ingcwele senginomsebenzi omkhulu manje ongimele ezweni lakithi kodwa ngicela Shembe ingcwele wenze konke kube lula nayo Nkosi AMAKHOSI uyibusise uyikhumbule uyifake ezulwini lakho. Inkosi ibuse nokuzwile. Baba Nkosi AMAKHOSI ngibingelela bonke abangcwele abakhona kule ndawo yaseKhwezi. Siyabonga ke Nkosi AMAKHOSI ukumenywa nje noma singelutho bonke amazwi nathi nje esileswalalele ekhulunywa amakhosi. Uqalile isiniya lethu athe sithembele lona la emampondweni. Lo khulumayo inkosi yaMbhotho ehadinga kudala inkinga. Satha lizwa kahle lika. Inkosi yaMbhotho udala inkinga. Mbhotho.
Maraza athi sikhumbuzweni ngiyacabanga ukuthi sikhumbuzweni. Ake siphakamiseni izandla. Thixo wami Bhala lami wena ungi Duze kwakho uthi uyamthanda. Umambe nje. Thixo wami. Bhala lami. Wena ungi. Oswangani. Agiyalila. Siyamjela imeya. Ake sikubone me. Stand up. Aw, ubeka. Wayibona lentela. Wayibona me. Wayibona into ehlele esihlalweni ngaphambili. Ayikhiphanga nesent. Ayikhiphanga isho itruck eyodwa isho ibhasi lokuthi asizela size ngothando lethu. Phala phansi ba. Yenzeka ke mina mangithinga abantu abangaka isixoxe isikhiphela amabhasi isinikeza ama full parcel ngoba nisenilungisa lo nto phela ukuthi sibe sinibheke ku X. John Dab. Manazaretha. Hayi seyikhulumile insizwe. Ngengaleleke mina. Ngisiboshwa nje sonyazi. Uyazi mina uzodidwa yini uthi thithi unyazi uNkulunkulu. Ngiqondene nawe ngifuna mhlaso ubuye ungawufaka umqhele wempala ufake ingwe ufake nengubo emhlophe. Nomblesseli ungawufaki ufake ingubo emhlophe ngoba lithi iBhayibheli onqobayo uyemphathisa ingubo ezimhlophe negama lakhe akikusula encwadini yokuphila. Fanele uthole igama lakho unyazi lesi. Ekwake. Udala inkinga lokhuluma. Sithi uNkulunkulu kanjani? Uyangibona ukuthi ngihlalela sensizwe. Uyangibona ngingalani? Inkosi ephubesi. Hayi ukutshele me ngoba wazi wena. Yebo. Angigwethu life sentence mina no 32 years. Saphelile ngempilo yami me. Nya. Kodwa ngeza kule ndoda yakithi ezulwini ukugagala lobathiya lo shephezwe. Langibuza umbuzo ngoba uNkulunkulu akashaka ukuthi ngizotha wathi ufuna uNkulunkulu akwenzeleni. Amen. Yebo, indaba zimnandi. La indaba zimnandi erisho. Wathi ufuna uThixo akwe mina kwasephelile ngami. Wawungaphendukanga mina namhlanje. Awunenkinga. Uyobudala inkinga sonto. Injalo. Nathi unyazi lwezulu. Nathi uma ngingasala iminyaka u10 ungaphuma yini na? Laphinda. Nathi ngingasala u8 years ungaphuma yini na? Asengilibona. Nathi Inkosi ikubusise. Nathi uzophuma, uzohamba uyezweni lakini uyophatha isihlalo sakho. Amen. Ngabona ukhiye nguphethwe emoto. Angibeka isekeni. Ngibona brand new nayi kuzibhala mangiqhamuka wathi qhamuka ibhunule plan. Manyazi lolu. UNkulunkulu. Angibeka isekeni. Ngaphuma ngixoxela wena ngixoxela amakhona.
ahluleka amakhola ngoba noma sesizwile unyazi alikhomba ngezandla kanje ayazenzela kunyazi lezulu ake sixwayise esebonile ake sixwayise hayi uvuluyeke lento uyayibona lena ofuna ukuyikhoza kunyazi lezulu lize likhale egoli uvuluyeke ngoba uyofika ocansi khona ucansi olukhona lekhibana hayi uyofika mntaka baba uyofika uyophendula njengeyoyo sithi hamba ekhaya ya hamba ehlala ekhaya mfowethu Bhala xawula la yakuthanda mfowethu sithandane kanje la emampondweni umfowethu sihloniphane nami befundisi nihloniphane noma nihambile nosiceleni la nani niceleni la hayi ubani uNkulunkulu animaziyo emhlabeni okwathi kunetha bese khamba amadoda ahambe afika athi Shembe siyacela bishophi siyacela ukuthi sicela kusekusasa ilanga bese lifalela bese kuthi nje ngeminute bese phuma la befika esangweni belikhanya ilanga wezwa me uzwe ya injalo le ndaba Mazaretha asengiyaphuma manje ukungibona nje ngikhona wasefeyona khona umthandazo wala ekhaya othi ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo ithi incwadi kaJobe uthula uthini Jobe 33 ake nanya zozulu yokuxolela athaba yafundi iBhayibheli lesikhubu cha phela lani semampondweni la Jobe 33 13 verse ubhalwe kumbe khona lokho ukuthi alifuna osayitholi ayifuni yasiyafika kimi ngesibonakaliso ngisedele sengihlala iminyaka 18 yasifika kumina unyazi lohle esihlalweni yebo yasiyafika kumina ndikhuma ukubombela phela ya yasifika kumina yasifika kumina wakhama amakhehla akithi amabili njenqamulo wakhama amakhehla amabili athi mthethelele igama lami ngumthethelele wathi unyazi lukulini yasengayibona into esezulwini ngaphuthuma ngayifika egqokile ingubo yegolide iba phanga bhandi layo okha ha ingaphuma ibheke eKhenana wemame aphuma unyazi waJanuary iphosa ntomayeza ihamba kancane ithi uyibona seyidedela umzimba sakade isathandi maNazaretha yesu uNkulunkulu thina oyithindaba Umphikiselani na umphikiselani na akabonakalisi nanye yezindaba zakhe akabonakali kanye nezindaba zakhe uThixo uyakhuluma kanye nakabili nokho umuntu engezwa angezwa njengoba ungezwa nje ufuna ukubona yonke lento wagcina ngomfundisi umthetho la ekhaya umoya wakhe usasele la ekhaya njena sitana mfowethu sizo futhi wakwenza ngoba babe ngamakhehla haya koniwa kaShembe akusizo kubiza uzokanzima ekazini sofethe iqondise ngqo lebandla lizoqonda amen shekwenza thini emakhosini yazi uyathanda awuthanda uzokanzima ekhaya funda ewuphupheni lapho yele khona esibonakalisweni sobusuku lapho umuntu ehlelwe ubuthongo elele embhedeni wakhe khona uyakuvula izindlebe uyakuvula indlebe zakho avale isifundiso sakhe ukuba anqande umuntu ekwenzeni kwakhe athukuse ukuzinda kumuntu awuhlenzi hlala phansi
Me phezu kwakho namhlanje mina nawe sitiki funa unyazi uqhawe ungacabanga ukuthi le moto ebhala ukuthi unyazi wani ihle khona ezinye inzima labe engane ngaphakathi awugibela amasekendi ndoda ngoba uNkulunkulu Amen. ngathi ngilele ebusuku khuluma ngobhombela ushilo wakwathi asikhuluma ngathi ngilele ebusuku ngathi ngiyibona le ndoda yayisingibiza kwasana sasa ngabizwa igaxa zama mina bekisicila sikahulumeni mina ngidrive ogandaganda bamajele isho grade 12 ngopasejele ngaba ngokwenza agriculture lapha eSidara futhi amabhuku lithi ibhunu uKemdasteri uthi hey lo Shembe ubekhohlisa kodwa lo uyena owangilanda ngesikhathi ngilandwa ngizonika ukuthi ha manje bona shini uShembe unyazi lwezulu la akukhulumi ngomoya ukuphuma ngonyaka nangisayinisa amaphepha u4 ukhona man uyongena ngisho upostol wangisayinisa amaphepha u4 wathi nangisayinisa wona isibonakaliswe not unana ngenyanga ukamoya oyingcwele uthi umqalo wendlela inyama yami ikhathele izulala ethuneni kepha umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha letho uShembe Yebo. Amen. Yebo. Yebo. Ufuna mtamo. wathi mina efensanyisile wathi hamba wathi la siyobonana khona wathi siyobonana eKenana. Amen. Awusho ngitangakazi cha iKenana angayazi iKenana mina wayeseyithathile iKenana ngakho ihlanga state sihambe nayo sample 11 19 wayesehambe nayo ngoba unyazi libdala Yebo. ngempela ngomhla ka15 uJanuary 2018 sahlangana nale Inkosi ehleli ikhuluma ngababa ngongakithi emampondweni noma uyayazi kodwa ngikhulumela wena me ukuthi unyazi lwezulu luNkulunkulu ngqo. Amen. Hayi ufanele. Thunywa moya. Awuthina ba ithi Wavulwa ithempeli likaThixo enkosini kaDlamini kwavulwa ithempeli likaThixo ezulwini. Wabonwa umphongolo wesivumelwano sakhe bangene nawo mbhelela insukwini noshozi umphongolo wesivumelwano ethempelini lakhe. Kwakukhona unyazi lwezulu from ubuShembe. Ublo wakho. Oyiphinde baba. Wavulwa ithempeli likaThixo ezulwini. Wabonwa umphongolo wesivumelwano ethempelini lakhe. Kwakukhona unyazi lwezulu. Ublo wakho. Yasilami kibambe esandla kingabi iphegu yasilami kibambe esandla kingabi iphegu yasilami kibambe nina meya ukuthi ningahambi ningaculanga nizwithi lo khona uzwicula ethi phakama
uNkulunkulu. Yeah. Yazi thina samabona usikhupuleke ngesekayise umfundisi madoda. Swasa amanzi. Awusume babone nje ubona ukuthi umfundisi wethu umhle kanjani. Khula amadimasi mfana bafeza ukuthi umfundisi ofaka uthayi. Swasa amanzi. Kusazobhuda ebuhleni bamaNazaretha. Hayi. Bavukile khubisa ababili nyawo manje. Abaphansi swasa. Sikhuluma unyasi. Lithatha phansi libele phezulu. Uthi uphezulu ubuyisele phansi. Unyasi bakaNazaretha. La izwe lakithi. Kwakunendoda. Le ndoda iyagula kakhulu. Uma ikhula le ndoda. Baba mkhulu ufike lapha ezweni khona into abakuthiwa indwebu. La nje ngawusanfisa. Mayifika khona bese yezwa le ndoda kade igula neinkomo siyafa ekhaya. Konke yakhambi kahle. Seyizwa baba mkhulu ekhaya phesheya ezweni nasentangwini. Lapho khona waba nethempela. Lawa befaka iMnazaretha eklasi. Thessalonika. Seyezwa le ndoda mayifika ubaba mkhulu. Mayifika ubaba mkhulu. Uyayibuza le ndoda wenzile oqede. Iyabika le ndoda, ithi le ndoda inkomo zami ziyafa nami ngiyagula. Iyambuza into yasezulwini. Uthi inkomo zakho ziguliswa yini? Zibulawa yini? Uthi baba ngazi. Uthi ubhombe ndiyazi. Uyabona nawe? Uyasazi isona ngesifaka ezulwini. Yebo. Uyasazi. Uthi baba ziguliswa yini? Ushinda mhlaka abayekisi. Uthi cha baba ziyagula zife. Uyathula ubhombe. Uthi mntana amabosana lesasihlahla. Ulesihlahla sokuphendula. Uzubheka into ezakwenzeka phansi. Yayisifikelwa ubuthongo le ndoda waqhubeka kwaba mkhulu umsebenzi wakhe. Kwathi makufika ubuthongo kule ndoda yalibona uqendo labafazi babantu alala nabo. Satan. Naw dalike le dala. Wababona amakhosikazi abantu abashela usushela bangakho. Ithi verse awuthinta. Ithi ungambheka uthi khanzo mdoda ngesandla ngizobheka phambi sobheka nebhedini. Awufunde mfana. Ngayibheki nokuyibheka. Lokho kusho Full speaker baba. verse 39 emthandazweni weSabatha. Ithini? Lokho kusho kungukuthi Ya. ungabayifisa intombi Enjani? eseyiganile omunye umuntu. Ngobani? Ngoba Ungayibheki nokuyibheka isona esibi leso. Fana hleke phela ukisimusi. Uyiphela uyiphela. Eso. Ophinde awusho wena. Khona uyezozwa. Awusho wena ntombi. Abamnandi. Kunesumthetho. Siyabonga baba. Bayilapha. Awusho wena ntombi. Uzozwa mina. Uzeka phansi inkinga zabantu. Odala inkinga ngabantu. Eso. Verse 39 akhuluma lokho. Khuluma mfana. Verse 39. Lalela mina. Lokho kusho Yebo. kungukuthi ungabayifisa intombi eseyiganile
omunye umuntu ungayibheki nokuyibheka isono esibi leso. Yazi uthando baba. Ukuthetha ngalo. Abantu basemapondweni babona uthando kaNazaretha. Nonke fanele izizwe nifudumele la. Sekhaya la. Kabathe ufike ngokusuku wakhala uhlele hotel ngoba khopha imali ikunika ikamela. Vele usinika ikamela nawe uyasinika amakamela. Uthi baba mkhulu kuye sengizohlala phansi bantwana baNkulunkulu udala inkinga uzohlala phansi. Uthi baba mkhulu kuye Wasalando ubona uthi kwani ngibona intuthani ziyafa ukhalele ziyafa nje. Baba mkhulu lalela nawe ndoda. Musukamba manga uboneni. Uli ngwani intuthani udenga uthi baba mkhulu cha uboneni. Uthi baba ngeke ukhuluma iqiniso. Uthi baba mkhulu ya ngobuya zesulu. Ngeke phande indoda. Iqiniso ningakhangeli la ipulpit madoda. Iyaphanda indoda. Ngobusuku wathi hey wena khuluma iqiniso. Wathi baba umina wenzile ukuthi uthapho uyinda buqambe lomunye umuntu. Yina buqambe lomunye umuntu wena. Yina lomunye umuntu. Wala ngiyathi uxolisana. Shembe lo maNazaretha. Uthi baba mkhulu ulandoda khuluma iqiniso. Yakhuluma iqiniso. Uthi yebo baba ngithandana lo uthi ongicela ukucethezwa yinkeletho yokufa inkomo zakho. Asiqale phansi indaba. Uthi baba mangibuya kulonkosikazi womuntu ngithi mangibuya bese ngidinga izinkomo egcekeni. Uthi kufanele uhambile wena othithi idaba sokumunye umuntu. Good, excellent. Wathi unkosikazi womuntu ethela ngenyongo. Wathi unkosikazi womuntu esisela impepho. Wathi unkosikazi womuntu ovume esigcawini nathi phoyisa uyabuza umthetho wena usamphendula usumenza unkosikazi wakho. Wathi ngeke sibonane la nakwenzayo. Wathi ngeke sibonane nakwenzayo sangathi bakhona lonke ingasingayiyeka. Umema malisbeki ngelilanga usweza amaphamba isuphansi emkhabathini lasula emalisbeki lasathisa enhlanhleni khona langena eyindeni lanqabula libheka amafunza. Lathi bafika amafunza labona amahashe la nangamahashe. Yenza baba namadoda omakhathini waba nogoba insizwe endala. Uhambe funa mina nawe thina namhlanje esesiganga ngaleli sonto. Uthi bamkhulu uthi uthela indoda yamakhathini uthi makhathini uthi hamba la hashi uyalibona yini indaba lingadli na. Indaba lingadli makhathini. Ayilingani la. Uthi baba angazi. Isaiah 29 Sengala abantu befundisi yabantu bengiqubu ngeke. Isaiah 29. Isaiah 29 uthini? Uthi ali hasi. Uthi chapha futhi uzozwa ngami umini udala inkinga uzokutshela sifuna. Uthi lali hasi yini indaba? Uthi wamakhathini khipha ugonto lona uyethuka ukuthi uhamba noShembe kanti uphethe ugonto kanti uShembe uyamazi ukuthi ubengamazi uShembe uphethe ugonto. Uyazi uShembe yakwazi na uphethe. Uphethe kwayindani. Uphethe umuthi. Singakhi inyanga soyambili uhambela ubaba. Ubufuna abakusabe wena. Ngeke uyofana nalo inkosikazi owabilisa amanzi ezizodlisa uShembe wawabilisa amanzi wabilisa kwaze bathi nko kodwa amanzi ayengashisa ebhodweni.
wathi mayiphuma uShembe mntana msengiyahamba asala amanzabina lasho ibhodo lazo labancane abangaba minute uthi Shembe uthi nenzwa kanjani kulela hashi ngoba angikwazi ulimi lamahashi uShembe hambe khona wahamba yangingisa le ndoda kade uShembe makhathini hamba uyebela hashi wasuka umakhathini waya khona wathi mayifika hashini laphamisa inqini hashi lapha lana liphamisa inqina wasiyabheka umakhathini wathi uyofika ngaphansi kunesigqoko esingene ngaphansi ehashini akaboni wena akaboni wathi ubaba khipha lo mbese wakho nawe sithi khipha leyo nkwayizane yakho yebo khipha ngabe wena uzobangula abanini ngiyabangula ihaji winwe ungasola dalikeni ungasola mina udalikeni ngengishule mina kuthena noma ungangibiza ebhodleleni lakho ungivalele ebhodleleni lakho uthi udalikeni ngaphatha ngaphenduka nale moto ngeke mfana mqedile ngabunjwa inyanga yezulu mina ey'nganini eziwu-8 umama wezayela umhlabathi nayo intombi kamdala ikhona mina ngoba nani nayi angamfoti angadadewethu yathi yayezulu yathi tena ubaba ngathi inkosi uMbhotho wathi engawakhela inkosi yamaMbhotho manje wangibumba ngabakhona wangikhona nje yebo uhlala isikhathi mfowethu uthi umama ite mofeka unamathuli siqwaqwa akho mawami siqwaqwa kodwa unyazi uNkulunkulu bafowethu wathi ukhipha ugodo wawukhipha wasikhipha isibuzi wabona ubaba mkhulu uyahamba lapho wahlangana khona noMadlala eRichmond ngiye lapha wahlangana umfundisi uMadlala emfana tabe zakoRichmond wathi hey wakusuka batozana kha waweza umakhathini wathi usikhipha wathi lalela-ke emakhathini wathi ngiyagwegwa wathi kanti uhamba nami kanti uyangabasa nawe uhamba nonyazi kanti uyangabaza yaphela-ke lanto 1976 ngeyothingo laluthi uthingo hayi maNazaretha hayi ayisekho yeke uyohlala ekhaya uyosebenzisa yona uyohlala ekhaya uyoze ube yisayoni ngoba la ekhaya no return back udihamba ugodo qala uNkulunkulu Shembe ngiphe kungasali sila abangani bengane zami kungasali sila ngoba sisalile uyokwisela kanjani kwaye uthi wagcotshwa woba mara bagcotshwa mina ngisabi ngiyazulu longikhuluma nje ngizonyuka na iphume la i-highness iqopho hathi ithi msimkhulu ingene kugwini ingene kaMbhotho khohlwa mntana wangena kaMbhotho-ke uzovutha emini uNkulunkulu hamba ubuyele laphana entanteni wabuyela khona entanteni loo ndodakazi yafa imphuphe futhi wena uthi umsunyazi ngendebe inhliziyo yakhe ayikhonyazini wathi-ke uJehova ngokuba laba bantu labantu basondela kimi ngemilomo yabo bengikhonza nangezindebe zabo kodwa inhliziyo zabo kepha inhliziyo zabo mina beziqhelisele kude naye nokungesaba bakufundiswa ngey'nkulumo zabantu animesaba ubaba sesizwile uma bebeka abeke ubaba abeke ubaba abeke abasiyakuvumela badedelele kuthina nyazi batofotofa ya 15 abasihlani khona lapha betha babona umuntu ufuna malini manje yokugcoba asiyenzile wow
kulabo abalinga ukuthukusa izenzo zabo ngakuJehova usugobile abangakhi usugobile abangakhi wena Nazareth twa na uthingo lenkosazana befundisi bavangeli bashumayeli kwaqala kwagcotshwa kanje kanti imkhonto zokwazi ukuthingo ayisashini talikika Tawakala kanje uShembe waqala kancane wakati umkhandi iqembu lakhe kuleli bandla amaNazaretha fanele sinazise akekho umuntu uShembe esiyomlandela uShembe thina somlandela noma thunyazela ahambe emhlabeni kodwa uphuma kuyena amen sozwa naye thina masono wakho usumbumbile hayo wakho mfowethu ongifundele baba Wona balinga ukuthukusa izenzo zabo wena balinga ukuthusa izenzo zakho ngafonyazini nemisebenzi yabo eyasebumnyameni nemisebenzi yakho yasebumnyameni abathi obani abasibonayo siyabona saziwa ubani asi yahamba lepondo yazoza wakhipha ipondo inkinga yepondo lo muntu ofanele ukhiphe yazoza kodwa wezoba yini uma ngoba wethusula ngesipika bezongibona ejele bale farisa first Jacob abahlakaniphile bawuqusha ngoqimba funda ba sandala phansi mabhalani wena usiphethe mfowethu wena usiphethe mntaka futhi singafanele sikuhloniphe Jacob baba 5 mase ithole ulifunde mntana Sweetoni funda verse 13 verse haba na ngayasi mina ngeke ngafuna ithiyori Job 5 verse 13 haba na uzwizwa uJakobe 5 verse 13 ya ukhona ohluphekayo phakathi kwenu na Jobe mfowethu Inkosi ngeke ihleke kuthiwa igejile mina hayi ngeji mina twayiphazamile Phuma Israeli Phuma Ibula abangamaqili uyabaqupha ngobuqili babo Yazo uzoqila uyazo icebo labo abakhohlisayo awukhohliswe liyaqithela Jacob 4 uvela phula phakathi kwenu sinagcoba naphitsana manje ja Phuma ngolonyana ngoba nje gospel futhi khona umfowamvubu manje gospel fanele benje kange liphengule gospel umusi kaBombela umusi welanga nyanga yezulu uthiko gospel wonyazi wezulu funda kuvela phukulwa nokuphikisana okuphakathi kwenu na kuvela phukulwa nokuphikisana phakathi kwenu akuvele ezinkanukweni zenu akuveli enkanukweni eyilwayo ezithweni zenu na niyafisa uyafisa aninanto awunalutho niyabulala uyabulala ninomona unomona kepha nizuzi lutho sengathi ngawe wena wedwa unyazi lwezulu uyokwenzani unyazi wena wedwa
hayi sidedela iyazivezu yesu kanti iyazivezu thabuka khona ukanzi hamba baba niyaphikisana nilwe uyaphikisa kodwa aninanto awunalutho ngokuba ningaceli awuceli ngani niyacela anamkelisi awamekeliswa ngokuba nicela ucela kabi ukuze nichithe izinkanukweni zenu uzuchitha inkanukweni zakho Sambu 19 awubonanga isilo samabala saba nonyasi namanje awuboni ukuthi uJehova lo wedala inkinga manje yahamba leli bhodo Inkosi kubusise wena kuye Inkosi ake wone habese wena kuye Inkosi awona soyisizwe abantu lapho khona kuhlatshwe khona abashumali baphatha iphambo elikhulu wena sowuvela ubanikeze izimbamba ngabona isilo eKenana sihamba ngophila omnyama namakhosi omhlaba nabanobhala behamba nozwani unyazi hleli unyazi namabutho alo ebuthene ukulwa naye owayekhwele ashini namabutho akhe uboneni wena wabona umbonisi boneba hey nathi unyazikela sisandlini kukhona isilo ngobunyazi uNkulunkulu nathi akukhuluma amanga abafowethu bamfazela amakhosi noshozi wayikhona nathi unyazi ekhala isilo sithi kodwa lamacala ngibhekene nawo kodwa nje yavela sho ngonganaki ithe iqhethe kusofa yathi awungakhali onyama yesizwe amacala sephelile ngaze ngiyisitathula sakhe wayisigqokile esibrown ngabona ehlikisa phansi ngaso kanje ngaze sephelile Boss, você nem